Thokozani Makhosi amakhulu, ngiyanamukela uMakhosi Sonke TV. Igama lami nguSindiswa, ngiqhamuke emakhosini akanzama. Ngingoyedwa wabo wabantwana bethonga abasizwa uNkuluphila. Namhlanje ngizokhuluma ngohambo lwami so far and how everything is going, as well as ukuthi uNkuluphila ngamthola kanjani. So it all started with dreams, kahle kahle. Kwaqala ngamaphupho, njalo hlezi kuqala ngamaphupho. Futhi amaphupho angekho mahle. So I started dreaming about water. Not clean water. I dreamed of dirty water. I dreamed of feces, amakaka. Ngaphupha izinja zengijaha. Ngaphupha izinto eziningi. Ngaphupha abantu befuna ukungikwazi, abantu befuna ungidubula, abantu befuna ukungibamba inkunzi. Kodwa ke obviously as umuntu onomali ngaziba la maphupho ngoba ngazi ukuthi I had no idea what they meant. And then as time went by, things at home started falling apart, right? So like everything started falling apart. It all started actually kumina. It all started with umsebenzi wami, lo ngangisebenza khona. Like when I tell you to my boss, like my bosses hated me for some reason. Nganga understand ngobani, because like labantu engisebenza nabo like sasizwana nabo kodwa like obasho bami bengangithandi. So like they hated me to a point where I had to like just quit because ngeke ngikwazi ukusebenza with abantu abangangithandi, kakhulukazi abantu ababengiphethe emsebenzini. Okay, so and then kwaba nebhizinisi futhi lapho lathula nje kwathulakala nje kwangaba khona umnyakazo. And then I was forced to like stay at home. And then after that, I fell into depression. Like depression, guys, is real. I fell into depression. I always like had like suicidal thoughts. I drank a lot of alcohol. Not proud of it, but I just had to put it out there. And then nakhona futhi like isikhathi esiningi sengihlala ngedwa, depressed, and ekhaya sebeqala ukuyibuza ukuthi kanti kwenzakalani ngami. Mina the problem with me is I suffer in silence. I'm the type to suffer in silence. Angizwani nomunye umuntu athi ngizizwa kanjani yabo. Ngicela ukuthi ngipholele mina, like heal on my own and then like move on yabo with other people singing that in morning, because I hate ukuthi contaminate abantu with my energy, with my negative energy yabo, because angifuni ngirabhele kubona. So most of the time ngijokuhlala ngedwa isikhathi esiningi ngidla ekamereni, wonke umuntu uzohlala edining room ngihleli ngedwa ekamereni either watching movies or reading a book or something like that. And then kwaya ngokuya kodwa sekufika izinto ekhaya, izinto zagesi like microwave. Kwaqala nge-microwave, kahle nokwaqala nge-freezer, kwafa i-microwave, kwafa i-TV ne-fridge futhi. Hayi nakhona futhi ke like imali evele ishabalale vele nje inyamalala ezandleni engathi kwenzakalani, like everything just went south. Everything just went like kanje, like just turn off, like just switch off. Like we didn't know what to do. Unkulunkulu seyakhalaza manje ekhaya. So that was the time I decided ukuthi yazi nami angisukume, angiphakame, ngiphakame indlu zasekhaya yabo. So lokhu engizokusho manje kwaqala ngephupho engaba nalo. This dream iyona engenza ukuthi ngihambe ngiye ku-YouTube and search for it, like search for impendulo, maybe just get it like indirectly interpreted yabo. So I searched for it and for its meaning, and then a bunch of videos showed yabo. So I watched every single one of them yabo. So but then there's this particular one that stood out to me, and that was ividiyo eMkhuluphila eyakhuluma ngendaba yechitho, ekhuluma ngendaba yokulungisela abantu abadala and all that stuff. And then ngayibuka le video le, and then it actually like made sense. Zonke izinto engangibuka lapho, it was like 35 minutes long. So ngayibuka lezo lama video lawo, I mean leyo video le, and then it actually made sense. And then for some reason ngathatha iphone number yamkhulu ngathi yazi let me just like let me message him ngibona ukuthi kuzoyenzakalani. Mind you, angazi ukuthi ngizothini kuyena, and kahle hle angazi nanokuthi ngimbhalelelani yabo. So ngambhalela i-message umkhulu ku-WhatsApp, ngathi Thokoza mkhulu, iphone number yakho ngithole ku-YouTube on one of your videos on YouTube, and kahle angazi ukuthi ngibhalelelani kodwa ngizizwe ngathi ngiyakudinga, ngizizwe ngathi uthi ungakwazi ukungisiza. Okay, ngalinda impendulo, and then eventually waphendula a few hours later, and then wow,
and then he messaged me wathi now uzobuyela kumina masethola isikhathi nangempela ngakusasa wangifonela like nje like he sounded like very calm on the phone and it was like very jolly yabo. So he's that kind of person even yabo. Okay, and then wangifonela wangibuza ukuthi okay angangisiza ngani, and then ngamtshela umkhulu ngathi hey mkhulu kahle kahle angazi nami ukuthi yini errong kodwa ngidinga ukulungisela umndeni wami, izinto zimile akukho lutho okuhambayo konke nje kumile, and nami ke futhi nami ngidinga ukulungiselelwa nami ngoba angizizwa kahle emoyeni ngathi nje khona angiyiqondi nje as umuntu. Okay, and then umkhulu ke wangibuza thena khona namaphupha engiwathola khona namanzi like ngiyaphupha inamanzi, ngamtshela ukuthi yebo mkhulu amanzi wona ngiyaphupha kodwa afika ingcolile yabo. Ke sakhuluma ke kwakuhle kanjalo, and then wangitshela wagcina ukuthi naye khulileka mkhulu, izinto zakho zizolunga, amanzi ozowaphupha azoba clean yabo. And then after that conversation nje yonke into nje was just I don't know ukuthi ngachaza kanjani, like after that conversation, that very first conversation engaba nayo nomkhulu, like when I tell you ukuthi yonke into like I really kwathi icoso lolo, like I felt so much peace, I felt so much happiness, like I was in awe yabo, like because I didn't understand what was happening kodwa nje ngizwe nje yonke into nje like all the negative energy nje isuka kimi yabo. And then after that day, and I remember it was on a Sunday because I remember my mom was not at home, she was at church. And then on that day, same night, sekumele kulalwe manje, mind you, before ngikhuluma nomkhulu ngangasaphuphi at all, amaphupho ngangawakhumbuli lutho. And then after that conversation with umkhulu, that same night ngaphupha, then futhi like ngiphupha nje engangi-understand yabo. Ngatshela umkhulu ngalo, ngitshela ukuthi I know abantu are starting to communicate with you yabo. And then ke ngalamukela ubizo lami lapho, and then we started doing like cleansing and stuff yabo. And then ngaqala ngacleanser, and then la futhi aqala avele nje avuleka ngempela manje amaphupho, like they became so vivid yabo, like bengwabona it was like I was living in them yabo, or rather I was like physically in them yabo. So and then zaqala qaqe izinto kwaqala ke kwamanje qala ngaphupha amabhayi, khona ibhayi ngaliphupha lokuqala ilona elenza ukuthi umkhulu akwazi ukungitshela kahle kahle futhi akwazi into oqala ukuthi umkhulu akwazi ukungitshela ukuthi na ngina imiphi imimoya yabo, because like I had like different, like I experienced like a lot of signs yabo, and like the ringing in the ears, a heaviness on my chest, yabo nje back pains and whatnot nje izinto kanjalo, like yeah, so like the common symptoms of being a lousy kid yabo. So emva lokho nje started dreaming alokhe landelana amabhayi ngagcese ngiphana nobuhlali futhi yabo. I'm not gonna lie, ubizo la I mean uhambo lami is still fresh, like fresh out of the box yabo. So kusakuningi kumele ngikufunde, kusakuningi kumele ngikwenze kuze konke kuzolunga kahle yabo, kuqaqeke kuvuleke konke okuvaliwe not khanye like yabo. Kodwa futhi mengisho ukuthi sekukuningi engikufundile ngendlela esengifunde ngayo, like it's not even funny ngendlela in such little time sengifunde okukhulu okuningi, and ushintsho nje ngiyalibona empilweni yami, ukuguquka nje ngiyakubona yabo. So after talking to umkhulu for like 2 weeks or so, ngaqala ngatshela uma naye because yabo obviously she has to know about her kid and what's going on in her life, especially after the melodrama that she was having before yabo. So ngamtshela ukuthi mana okay nginendaba kanje, then ngase ngamtshela ukuthi ucela umkhulu ukukhuluma na, or rather ngabakhulumisa bobathi uba nomkhulu noma, and then uma bakhuluma nomkhulu ke nomana ke wavuma ukuthi I know bakhuluma about nomkhulu, uma wavuma ukuthi umkhulu sengiphambi kakhulu, umkhulu wamchazela ukuthi ngikanje ngabantu abadala ngimoya yabo, wachaza nje sonke istory. And then ke wachaza noma ukuthi na umndeni uzosizakala kanjani, uma na wangitshela ke seqedwe ukukhuluma ukuthi I know
umkhulu uyathembisa. And after talking, it's not only about ukumthemba, it's about izinto, and it's not about izinto ayishoyo, it's about how you feel when he says those things. And futhi uyazi ukuthi like he's genuine about the things he's saying. And mind you, kukhulu ukuthemba umuntu these days, kodwa ngendlela engamthemba like instantly kanjeni. Actually told me a lot of things about him. Nakhona futhi I started dreaming about him, like amaphupho amahle wodwa futhi ngabona lapho ukuthi kahle kahle umkhulu was the one who was meant to help me, or rather the person, or rather angazi ngathini uyena umuntu akumele angisize kulolu hambo. And so far it's been great. And then after that umana wangitshela ukuthi I know umkhulu usebele wangishintshela nje ubusuku bami, sengizizwa ngikhululekile emoyeni, ngizizwa yabona nje ngijabulile. And then eventually I had to tell my grandmother as well. And then after ngitshela ugogo nogogo naye wakhuluma nomkhulu naye washo okuthile yabo ngaye and stuff. Naye washo ukuthi I know umkhulu, after talking to umkhulu nama sengizizwa nje ngikhululekile emzimbeni. And then so many negative energies were just like gone ever since. So ngathini okay, and then kwafika isikhathi sokufunda ukuphahla guys has so much angazi kune inkululeko nje izwa ngophahla, because especially more lento le like more phatheke kabi ngalolo suku, and then wahamba wayophahla khona nabantu abadala uzizwa usu right egcineni because you have to banawe and and all that. And then ngaqala okay ngaphahla kancane ngakho umsamo amanzi iglass yamanzi nekhandlela elimhlophe phela, ngaqala kanjalo nophahla. And then ngikhuleke nje ngikhuleke mase ngaphahla njalo nje ngekhathi ethize ngikhuleke ngiphahle njalo. And then ngaqala kwakhe kancane se nje sengishisa nempepho nesnifu naso futhi naso nje yo guys, when I tell you ukuthi kuningi like kuningi kusamele kwenziwe on my side, kuningi kusamele kulungiswe, kodwa when I tell you ukuthi kuningi okukhanyayo, kuningi kuluningi ushintsho sengibonile mina, like khona ukuthula, like there's just this feeling angikwazi nokuyichaza, like because it's that powerful. And one of the things that I've noticed about umkhulu is that he's a very, very humble person. Okay, sure ukuthi na like unemimoya naye nabantu abadala and not, but then as a person he's so humble, he's caring. Abantwana bakhe bemoya uyabanakekela. It's like noticing ukuthi I noticed, or rather realized ukuthi amathonga amkhulu, or angisho ukuthi idlozi lamkhulu, once umkhulu waqala wamukela ukuthi akusize, or rather offer ukuthi akusize, idlozi lakhe likuphatha as one of their own, because angithi kusuke like seku connected, kukho like kuba khona i-connection between idlozi lakho nedlozi lakhe, so like kuba imbumba, into kanjalo ngazi ngichaza kanjani, but that's the best way I can explain it. So like unempatho, like I've seen like ngendlela futhi like he's extra caring, extra careful, ngiyangizwa futhi nanendlela futhi akhuluma ngayo nabantu abasizayo, like he's just into engibona ukuthi kahle yabona nje, it's not only about helping people, it's about a connection, so lolu hambo guys selingishintshe ngendlela esimanga, la guqula impilo yami ngendlela esimanga, like isikhathi esiningi like bengikhuleka ngithole sengibonga uNkulunkulu, ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ngokungipha leli thuba lokuthi ngiphile impilo yami kabusha, because there's a lot of light that I'm seeing. Noma izinto eziningi zingakalungi zonke, kodwa lukhona ushintsho olukhulu kabi, and kuningi kusamele kwenziwe, kodwa kukhona ushintsho olukhulu ngakhona ukukhanya ukhona. And nakhona futhi it's like, yo guys, about this side, the spiritual side is so it's powerful, it's empowering, it's about like umuntu ethonga, mina into esengifunda bhala ukuba umuntu ethonga kumele uzothe, kumele ube nenhlonipho, umazi omunye umuntu whether umdala noma mncane uhlonipha. And in order for you ukuthi ukwazi ukuthi ulapha abanye abantu in the near future, as ubizo lakho progresses, or rather isiphiwo sakho progresses, kumele uzothe, kumele uphole enhlizweni, upholise umoya wakho, get rid of all the hurt, get rid of all the pain that you experienced in the past, ukuze uzokwazi ukuthi kube khona ukukhanya impilo nakho, kube khona ukuthula, ukuze lokho ukuthula nokukhanya ukwazi ukudlulisela kwabanye abantu, especially abantu ozokusebenza nabo, labo zokubasiza. So like yabona nje I'm so much at peace, and I find more solace in being on my own. Vele mina kade ngaqala ukuhlala ngedwa,
apparently now I understand why ngithanda kangakuhlala ngedwa, because nginemimoya yabo. So it's a beautiful journey, guys. It's a beautiful journey. Uhambo oluhle kakhulu. So like uyasithola, you get to learn about uhambo lakho lulodwa. Like you get to learn about spirituality. You get to learn about not only the physical world but then the spiritual world as well. Uyakwazi nokufunda about imvelaphi yakho nokuthi uqhamukaphi. And mina, since I'm a very traditional person, like I'm traditional, like ngiyakholela kwisiko, ngiyakholela futhi kuNkulunkulu. So it's a best of both worlds yabo. So lolu hambo lidinga ukuthi ube mhlophe la. Noma kuthiwa wenza okubi, noma kuthiwa kwakumnyama kudala and what not, udinga ukuthi uphole. Udinga ukuthi ube nenhliziyo emhlophe. Udinga ukuthi ube nothando. Uzazi ukuthi uba like uwazi ukuthi inhliziyo kumele uyithambise, kumele uyiqinisephi, yangizwa into engishoyo. So like ufunda okuningi about yourself, ufunda okuningi about ubizo lakho, ufunda okuningi about your journey kahle all together, ufunda okuningi about yourself. Mina nje, yo guys, like you ufike uyithole usuthandazela ngisho like ukuthi ufuna ukuthula kwande, ufuna ukukhanya ukuthi kwande phambi, like before inhlanhla and ukukhanyiselwa and ukuthola imali nama opportunities omsebenzi, ukuvula amabhizinisi, kumele uqale ucele ukuthi uphole la enhlizweni yakho. Kumele uqale uthole ukuthi uqale uzifunde wena, uzazi ukuthi ubani, ngoba that is a powerful tool that you could ever have as a spiritual child. Uzokwazi ukuthi ukwazi ukusiza abanye abantu, ukwazi ukusiza abanye abantu endleleni. So I'm still learning. I know there's so much to learn, but at the same time I've already learned a lot of things, like a lot of things. And it loves ngiphethe kahle. I'm not gonna lie, ngiphethe kahle kakhulu. So it's very peaceful this side, you guys. It's very peaceful this side. Apparently about being like a spiritually gifted child and whatnot, but then it comes with positivity, it comes with light, it comes with happiness, it comes with peace, it comes with, you know, there's no more fear, there's no more anger, unnecessary anger. I want to enjoy all the negatives nje. So ingakho ngizogqugquzela abantu ukuthi ngicela ukuthi nivuke guys, nilungisele amathonga, nilungisele abantu abadala izinto zabo ukuze bazohlezi benikhanyisela, babe bahle ngaso sonke isikhathi. Ngoba the more uhlala phansi, the more azokulimaza. And futhi like azobe engakulimazeli ukuthi ukuthini, kodwa ezokulimazela ukuthi usukume, uphakame, ubalungisele ukuze bazokukhanyisela, bakwazi ukujabulisa nawe. Khona yabo bajabule khona bazokwazi ukubajabulisa. It doesn't matter ukuthi uyakubani. It doesn't matter, because there are so many healers out there. So sukumani guys and find yourselves, because trust me, this side is so peaceful, because that's all we need. Because sekubuningi umnyama la emnyango, baningi amabhadi, miningi moya emimbi. So wena just choose God, choose yourself, choose abantu abadala, choose ithonga lakho. Trust me, you won't regret it. Trust me, you won't regret it. So lungiselana abantu abadala. Sometimes it's not ukuthi umuntu usuke ekwenza okubi. Most of the time kusuke kuyidlozi ifuna ukuthi usukume ulungisele ukuze khona na uzolipha amandla ukuthi na likulungisele ukukhanye empilweni yakho, kukhanye yonke indawo la uhamba khona, ukuze nalokho kukhanya uzokwazi ukudlulisa kwabanye abantwana. Yabo that's into engishoyo. So sukumani guys. Ilokho kuphela enginakho for today, and ngiyabonga kakhulu. Please like, subscribe and share khona abanye abantwana bazothola ama video amkhulu ukuze bazokwazi ukusizakala nabo. Sokuzana makhosi amakhulu.